ngithanda ukuthi emzimbeni ngithi ukukhathakhathala ngifuna ukuphumula. There's a lot uyabo kuningi umuntu ayedwa abhekene nako kuningi kakhulu kodwa uNkulunkulu emuhle uyasihlenga abe nathi. Siyabonga kuNkulunkulu ngomusa wakhe. Nangu healer wa marriage. Zinkulu indaba. I just got a call from Clean Governance manager ngikhomboza ukuthi kuno live ngase ngithi ke angihloniphe yena. Nangu healer wa marriage. Ubani nalo healer wa marriage? Kwenze njani healer wa marriage? Thola Mbovu nangu Nongisi. Baba healer wa marriage. Angathi sase nawe lapha ya lokhuzaneni ku Dr. Dlamini ongekho? No, mina bengimhostela eMpumalanga. Bengimhostela nawe. Okay, nawe ukaniwe. Unayo unkosikazi? Kaniwe Mbovu. Mingaki iminyaka? Na 18 years manje. Suka madoda uchitheka ngakilo 18 years? Zero Mbovu. Nkosi kubusise. Manje what is your secret? Mbovu, secret yazi ukuthembana, ukuthemba uNkulunkulu nje konke. Ni understandana iba lolu into yethu kanjalo. Mfethu. But uthi uNkulunkulu lapha encwadini kaJobe mayiqala uJobe uNkulunkulu uyambuza uthi uJobe uphuma emhlabeni ubehamba ezulazula noma ngalibeki ngendlela elibhalwe ngayo. Kodwa uNkulunkulu uyanikela ngomntwana wakhe othembekileyo onguJobe. Njengawe ngendlela engizwa ngayo ivunguvungu azifike kwabangathembekile. Zifika kubona laba. Usebenza msebenzi mona? Social ukusebenza for work income. Yeah. Ngikwenye company bathiwa iStemula sebenza kuyo company leyo. Nisebenza nomama? Umama use Hydromet esibhedlela. Right. Ukasebenza night shift umama? Yeah, sometimes 2 days bese uya usemini kahlahla vele. Okay. Manje mongezwe kuthiwa khona ibhunga eliphazamisa umama. Ungenza njani uzothiwa sebeze bambatha? Bof, faka inhlavu vele straight. Hawu. Yazi Mbovu into engibonile ne. Yeah. Inhliziyo ayiphakelwa. Yazi abanye abantu angathi mina ngikwenze nje. Fana sekwenzakalile umuntu enze other way, yabo? Baba. Yabo injalo nje. Kodwa ke mina engingakusho kuwena ukuthi wenzani uye wenza ama presentation ube nama class ikuphi uyokwenza? La senza amagaladina. Senza amagaladina la simema khona abantu, simema ama speaker, sihlala phansi basifundise ngento yomshado. Ya kuba yilo cishe vele esikwenzayo every year annually senzela ama event lawo. Mfethu out of 0 to 100 unkosikazi wakho umthanda kanganani? Million ba. Million. Million. uNkulunkulu akubusise anihlenga nivikele niqhubeke noma bangathini uNkulunkulu njabe nani. Kodwa leli lenhlamvu ngithi lihoxise. Hayi lihoxise ngoba umuntu uyachallengewa. Yathi enye insizwa leya kaDlamini yathi yona unkosikazi wayo mengachithi ingamxolela. Ngeke iyoqala phansi. Ngezwe futhi kukhombisa ukuphusa lokho ukuthi ngempela siyesikhohlisane sisho izinto ezingekho enga-exist ukuthi kwesinye isikhathi ngoba phela yathi enye inkosazana ixoxa ibanjwe ichitha nomuntu wayo yathi yini kwenzekeni ngoba udla inyama kwasala inyama. Kunzima Mbovu, kunzima kakhulu namhlabeni kunzima kakhulu abantu bayivusisa ngapha nangapha nje. No, siyabonga qhawe lamaqhawe inkosi kubusisa. Mbovu yazi Solomon ufuna ukubuza man. Labantu bangale Natal imali abo bagcina bayitholile le yase Tyler Bank. Okay, I cannot confirm at the moment
I will just check. Yeah, ngizochecka, but bayogcina beyitholile. I know for a fact. Hey, ngoba ngiwarisa ngoba phela uPrima December vele wakhuluma strong ngabo wathi hayi imali bayithola abantu kanti bayakholisa abantu nje. Hayi ngizocheck. Amen mbofu. Ngiyabonga Qhawela Maqhawe. Khumza. Mbovu njani? Mfowethu, ithi lensizwa yona ingafaka umuntu inhlamvu mengathinta umama. Wena mawungezwe kuthiwa umama sebemthintile ungenze njani? Uxolo nalo. Akukho wrong ukuchitha wembovu. Angisho kusuke kuyisinqumo sakho, usuke nezathu zakho ukuthi wayechitha. So ke sengabona ngaleso sikhathi ukuthi kodwa ngicabanga ukuthi kungafanele ngimxolele isinqumo sakhe. Ngiyogcina ngisiphazamisa nokuthi ngimxolelele ukuthi uyachitha, ngcono ngimnikeze ispace. Umakoti once naba nezingane naba nabantwana nendlu nje emnikeza azokwazi ukudelisa imizwa yakhe nalowo muntu achitha naye. Wena uyorent uqale phansi uyorent amandla wendoda waphila. Mfowethu, uke wagijima mhlambe usakhulu uhamba endaweni enodaka kanje wake washelela. Okay, kushuthi wena wedwa nelungelo lokushelela. Ukaniwe. Ya, umbovu ake sibeke kanje. Uma kungenzeka uphume wena njengendoda emshadweni uyithoke usuganga uba nekhwapha bese uthola umntwana, lowo mntwana kuzobe kungowaka Mbovu. Kodwa umama engaphuma ayoyintshontsha noDlamini, lowo mntwana isibonga kuyena wakambovu wakambovu mfowethu, ilongwe lakambovu lelo. Baningi namanje abamalongwe emzini yobaba. Mhlambe nami nawe sikhuluma nje samalongo. Kodwa imizi yobaba omkhulu yayimi ngoba babengabheki okungavuni bona. Mawawubheka ubaba omkhulu wayenza izaba zokuthi kubonakala ukuthi uyeza ngoba wenze lithi umuzi uhleze umile. So we adopted indlela zabanye ingako sinenkinga engenasidingo. Inkinga phela Mbovu manje, imizi yamanje ayisaphethwe abanumzana abanini bemizi. Isiphethwe ugovernment unamalungelo. Uyonela kwenze nje lokho azathola umntwana ngaphandle umxolele ubese esebenzisa ilungelo lakhe lokuyobonana nobaba wengane yakhe amzale eshadile futhi okuyobe kuyilungelo lakhe. Kugcine sekuyihlazo ngendlela engabambe. Abantu bakudala ngiyakuvumela babelenza ihlazo kodwa babelifihla ngoba babenganawo amalungelo. Abantu bamanje banamalungelo. Unele nje wena wenze iphutha mhlambe uconfess bese ethi nami ngiyoleza futhi ekutshele 99 futhi aleze phambi kwakho angeke umenze lutho ngoba ilungelo lakhe. Hayi kusho ukuthi mfowethu mina nawe siyavumela nti umuntu uyashelela. Shuthi wena ngeke ngisho ukuthi uzofana nobaba lo healer wa marriage wena umi emoyeni. Mina ngeke ngisebenzise inhlamvu inendawo zawo la isebenza khona kwamanye amadoda afana nami. Umfazi uyazi ukuthi umfazi uyiqungu elingapheli empilweni kufana nokudubula inja ngesibhamu. Iqungu elingasuku leyo noma ungaya kuyiphi inyanga. So ke umfazi akadujulwa ngesibhamu. Phuma nje uyijongo la kwabo usenamazinyo aphelele usenamandla uyofuna omunye umuntu noma uyoqala impilo somewhere. Kani impilo kwakungeve kwakuukuthi iyomiswa ukuba khona komfazi kuphela na. Cha, angeke ngikubambe lapho ungehle. Abengoni uyaphila Qhawela Maqhawe? Hayi siyaphila unjani? Mfowethu uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi. Ngifuna ukuzwa olwakho uvo. Nangu umama sebemthintile wenze njani? Ukaniwe kuqala noma ngikhuluma nomuntu osaseyimpohlo ongayazi lento esikhuluma ngayo? Hawu ngikaniwe babili awungitshele nje wena ngoba uyindoda unalo ilungelo kulungile. Siyakubongela umnumzane impela asizama sangihlula. Mfowethu mawuzwa kuthiwa umama bamthintile wenze njani? Asizama sangihlula. Mfowethu mawuzwa kuthiwa umama bamthintile Para igxola umbuso engenile no. nesizathu sokuthi vele babili Mbovu uyohamba nje abuyele ekhaya ngisale nalo engisele naye. mabethintwa bobabili. Hawu ngabe phela ngilahliwe lapho.
Ewu, Uyimali uyothina ukwazi noma angithi babemthinta efihla. Uthini mhlambe mangabe wenza umkhoshosho mangabe nihlala eMaritzburg akayodlalela le koSkhotha bamdlela eSkhotha abuye sesula umlomo. Angamane kube njalo impela ngoba ukwazi kwami khona kuyongibulala kakhulu. Lo kufonelayo akakutshela ukuthi mfowethu ngibona imoto yakho la unkosikazi wakho ungena endlini. Ubani umuntu onjalo? Uyakhatha phela loyo ngiright ngingazi mina. Siyabonga Khawela Makhawu. Uzovota konje? Sure. Uzovota. Yabe ngonsebale. Ripela. Ulwendada. Ngolo mkhulu wakunjani kuba? Ngiyaphila tata kunjani? Umeka kubinina mani kufane sile. Ithi indoda inomfazi ibe inamantombi ibe 3. Bangaki unamfazi? Ndinawo umfazi dad. Ingaphi intombi? Hayi azikabikho. Oh, uyazi uyaqala ukuxoka or uxoka emihla le? Hayi angixoki ngithetha inyani. If ungeva kuthiwa umama bamthintile uzakwenza ntoni? Uzahlala uzamshiya? Kungashiyana uba inhliziyo ifile njani. Ungeke umshiye kodependa kwinhliziyo. Uba inhliziyo ngela xesha ndiye ndayibona ndiye ndacaphuka kakhulu ndiyamkhulula. Uba ke kuthe mandimane inhliziyo iye yangayinaka loo nto leyo nami ndiyayiyeka. Kawuxhomekeka kuba inhliziyo ife njani. Ayi, okay, ungehli mkhulu. Kutsho ukuba somashi nomafu zikawutela imhlophe. Ngcukumani. Hayi umbovu ngathi uyangithengisa. Igama. But mina I'm a vendor, I'm Ramuhashi. Mahashi Thola nda. legama eMaritzburg. Barimeni boba venda. Ndawo yandoni abarimeni. Hayi uLathus. Hayi Galaxy. Ndawo yandoni. Hayi ndawo yandoni. Sho. Uthini wena ndawo yandona? Zangu ukaniwe. Iganile. No angazi nina mathi nini iganile. Thina umama oganayo wena uyaganwa. Mina ngishadile. Okay, ushadelwe. Right? No. Uthini baba? Umama mawuthola ukuthi bamthintile uyamshiya noma? Akuze yento impendulo i-1. Ngikhwala mina. Amshiya dependa kuwe uthi uyayengela kanjani indaba yakho. Mina ngokwami if uyenze leyo nto ngiyamtshela hamba uyotshela umama wakho lento uyenzile. Umama wakhe uye azomtshela uthi ayenzeni hayi mina. Okay. But ngeke umuntu ukulala na mina angimcoshi uyocosha umama wakhe. Ngeke amxoshe phela mama kuzothi akabuye mina angimcoshi. No umfazi ma enza idoti yeso ayicolisi kuhlalelwe indaba lendoda. Indoda wena mawungahamba uyoganga ngaphandle wenza umntwana uma uya ekhaya iyahlalwa phansi nabantu badala ikhulunywe yomfazi. Kodwa ke manje siyalingana nje. Mangabe usikeka wena kuphuma igazi elibovu nomama mesikeka kuphuma igazi elibovu. Noma silingana mara lapho ukhumbule ukuthi umfazi ma enza idoti so athintiwe ngenye indoda uhlambaleza indoda yakhe. Uyikhumula ibruku manje kusho ukuthi indoda yakhe noma angahlala indoda ayikhohle ukhumbule ukuthi why indoda mawucabanga omama bayakhohlwa. No abakhohlwi banyikezwe la amandla okukhohlwa. Abomama banyikezwe wona la amandla uthi indoda ingahamba iyoshada omunye umfazi ubuye nize nihlale nonke. Indoda ayinawo nayo lenhliziyo.
Kulungile mfethu ungabaleki sobhu somasha. Maphodla. Angeke ngibaleke. Right Maphodla. Utomdala Uyaphila mfethu. ngiyaphila. Nangu mama sebemthinte kabi ngophondo lemvelo. Wenza njani uyaxola? No okwami kuhlukile utomdala ngeke ngiqale ngichaze kanje. Mina ngiyijongo elingakahlanganisi. Awunankosikazi wena. Anginankosikazi kodwa nginabo Usasensizwa nsi. Imali ake ngifuna qhubeka bhuti. Usasensizwa nsi. Umuntu wesifazane nje umazi. Ngiyamazi nabo mabengane. Mabengane uzobathatha labo mabengane. Okay. Angeke ngichaze kanjena bhuti omdala angeke ngithi ngoba ngingene enkundleni yezinsizwa esenza umkantshubomvu ngizokhulumela amajongo asenkingeni efana neyami. Yeah. Okay. Singama South Africans angeke ngibeke kanjalo ungakubeki ngokuthi siwuZulu but singama South Africans. Kuyenzeka uthola training, kuyenzeka uthola uqeqesho ungakafika esigabeni sokuthi kumele ushade. I-training lo sekuyona. Yakhuluma lensizwa. Kusho manje usesejimini. Kuyenzeka uthola training ungakalifasi ifindo lomshado. Kuyenzeka futhi uthola training usulifasile ifindo lomshado. Hawu. Hey, usephethe license usafuna ukubuyela driving school ayothatha ama-hour. Hey, uyinkunzi uthe umfabani? Umfoka amabhodla injahana ukufaka umjahile. Mbuyazi. Hayi cha, hayi wijahajahane la ngempela. Hayi cha nami ngikuthwesa uphaphele gwalagwala. Manje mawusothola sebemthintileke kabana ngophondo lemvelo wenza njani? Uyakwazi ukumxolela noma uthi cha? Ngizoyibeka ngesintu sakwantu ukuthi kuyadepend ukuthi lo thinti ulethwe ubani ulethwe ngetraining because kuyenzeka ulethela umuntu ukuthi ezokutraina uthola ukuthi uzothintwa lowo muntu loyo kodwa kumele uhlale naye ngoba wena ukuyi-training Awukaqeda amaklasi. awukaqeda amaklasi. Hey amadoda ayadelela webantu besimama. Hey nansi insizwa ithi ni training. Ithi ininyakazisa nje isukisa isadla ama-hour. Hayi kulungile mfowethu awume lapho ndoda ama-hour. Ngizothi mase nginiqedile nonke sibuyele lapha kule ndoda ethina 18 years emshadweni. Sikwazi ukuthi siyenze ibe i-dialogue inkulumo. Siyabonga. Mfela ungahambi wemabhodlana. Melo Melo uyaphila? Yebo ngiyaphila unjani wena? Awu nansi imbokodo siyaqala ukuyizwa. Ya ubaba mayesebuya ngaphandle esehambile wayoshaya i-training ngaphandle njalo lensizwa. Uyamxolela? Ukanile kuqala sesi? Hayi angixoli kwabona. Angixoli nje. Angixoli. Ngoba ungaxoli nje ukanile. Cha angananga. Unenkinga eziningi. Manje ngikubekezela ngeke. Unenkinga eziningi ukubekezela ngeke kulunga. Hayi ngeke. Nansi insizwa la umabhodla ithi umuntu enithintana naye ningakashadi nisuke nikwe training. Lithino lakho uvo lapho. Hayi ngeke unephutha. Usho kanjani unephutha ngoba uthi nisuke nitrainer wena mawuthi awucela umshado. Hayi ngeke kodwa umuntu enisuke nibatha naye nibatha kanjani ningaganene. Ngiyabona ngathi uqinisile ngempela ngathi kusuke kuyimpela i-training. Hayi mfoka amabhodla nangu uyavuma usisi la uthi kusuke kudlala umacashelana i-training. Hayi ngiyashayizana ngizocela uthi la masimutile sithephe iscreen
Hawu siyabonga. Ndolibuka ngamanda ndawo yandoni. Yeah. Ngilalele Mandosi. Imake uMandosi lo indodakazi kaBaba kaJesu. Yebiyona. Awu kade ngilindile Nkosi yami. Kade uyazi ngizocela ukuthi ungafanyamalala ngiqede nalabo bhuti khona ngizofaka wena nosisi wakho sengibona ngoNdosi. Khona sizokwazi ukuthi sikhulume lobuhlungu enibhekene nabo ngobaba wenu. Asiye lapha kubaba uMncwangu. Ubaba uMncwangu. Ibheju uzifakele noma usebenza khona embuthweni. Hayi ngikhona Mbovu. Embuthweni. Yebo. Mfowethu indaba nina manixabana nabantu besifazane baqhafaza ngenhlamvu kanje. Yindaba. Mbovu wasuqhamuka ngelinye isayidi manje ngicela ukukhipha leli bheji ke Mbovu. Cha ungalikhiphi mfowethu. Ukuthi ngisafisa ukwazi ukuthi yini eyenza ukuthi iphoyisa yisosha bazi ukuthi bona badlela. Kodwa bebadlela abanye abantu. Bangaka abantu babantu osubadlile nje empilweni yakho. Indoda Mbovu ayidalele ukususa. Ayidalele ukudivide kodwa idalelwe ukumultiply nokuadd wembovu. So ayifuni indoda ukulahlekelwa. Zakele. Mfowethu uNkulunkulu akubusise. Uyazi ukuthi ngihlekiswa yini ukaniwe mfowethu? Yes. Ngikaniwe impela. Uma ungezwa kuthiwa umama bamthintile ungamxolela? Ngeke ngimxolele Mbovu. Imake nina eminyaka emingaki niganene? Uneminyaka emingaki ushadile? Ushadele? Kusukela from 2012 Mbovu. Mfowethu usudonsela uNkulunkulu akubusise. Yabona leminyaka ewu13 12 20 23 24 25 14 years. Yes. Mfowethu angikubuza umbuzo ke before your anniversary. Bangako sujole nabo wena unkosikazi wakhe engazi kule 14 years? Akekho Mbovu kodwa ngiye ngaba naye ngalesikhathi engakabi khona yena but since senginaye hayi akekho ngoba ngiyindoda ekholwayo. Usendisiwe? Yebo Mbovu. Ngizokunika leli verse amaHubo 37 verse 5 la ethi khona nikela konke kuye umethembe uzokuphumelelisa. Ngiyabonga mfowethu ngiyabusiseka. Futhi uhlale ngempela okholweni ngoba nawo umshado ulungi mengekho. Asikwazi ukuyiphathela. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. Yeah, kodwa ungabalekile. Ungabaleki. V8 Land Cruiser. V8 Land Cruiser. Sanibonani. Uyaphila? Nikhona njani ba? uNkulunkulu akubusise ukaniwe. Yebo ngikaniwe. Mfowethu umama umabani. Ukamanana. Mfowethu siyabonga wemnyeni kaManana. Mingaki iminyaka mfowethu nafasela kaSofa Silahlana. 2016. Amadoda aneservice. La. Manje imake kulo 20 kule minyaka uchithe kangaka. Hayi angizange ngachitha. Mfowethu iyiphi isecret onayo? Okokuqala nje mhlambe ngaba indlela engikhuliswe ngayo. Okwesibili kuphinde kube ubuhlungu engabuthola phambilini. Okugcina bakudlela kunjalo. Mfowethu Ncese kodwa usuhilile. Uma ngabe indoda udleliwe awuheli uyiliswa ukufa. Awu ngoba ziningi izinto ohlala uziquestiona zona ongekho noyedwa umuntu yokuphendula zona uyozibuza lezo zinto until uze ushone emhlabeni. Cha mina ngizokuhila namhlanje. Yini okuyibuza yona?
kuningi kakhulu uma ngabe umuntu wesilisa isithunzi sakho uyazibuza ngaso umphambili wakho uyazibuza ngawo indlela osuke uphethe ngayo lo muntu noma uphatha ngayo abantu besifazane uyazibuza ngayo engekho ozokuphendula wena eliseke futhi ngokuyiliqiniso mfowethu una imoto mase kuba isimo imoto kunayo eyokuqala le moto empilweni yakho eyokuqala okay mfowethu umuntu umeshintsha imoto akayishintshe ngoba lesuke umuntu nje osuke if you hold that person accountable usuke kuyisilingo kanti ke ngala okholweni masichaza lapha encwadini kaJobe uNkulunkulu unikela ngayo uJobe athi uSathane amenze konke meshiye umphefumulo wakhe so a challenge ngeke ibhekane vele nomuntu ongaganile idinga wena oganile akuthendi mphambili wakho i-challenge nje yempilo ngikuzwa kahle so-ke hayi ukuthi udlelwa ngoba abantu mfowethu bathanda lo wakho ngoba igama lithi uyammaintaina wena angazi izwa into engishoyo kunento ene-echo mani iphinde ivoice yakho kayithuli lapho ngemuva angazi noma yilo or ubani awuzwakali kahle or ubhuti lo Welen Cruz angazini kuyena edali echo sekancane i-echo ngaba na ngikuconnecte ku-bluetooth ngiyadriver that's why right weMakamelo ungahambe umamelo osedubini right kodwa ke bengifuna ukusho bafowethu awudlelwa ngoba kukhona into wrong kuwena ubaba uMncanga kangiphendulanga baba uMncanga uthe umama mengase alingeke uSathane afike uyokwenza njani uyoma okholweni uthathe i-challenge wini kuNkulunkulu Ngiyakuzwa baba Mbovu kodwa ngifisa ukuzwa kahle ndoda kaNkulunkulu. Ngike ngune-echo la namanje angisakuzwanga na kahle. Une-echo la embi kabi yasiphazamisa. Okay. Umbuzo wami uthi wena njengomntwana kaNkulunkulu uma unkosikazi ungezwa kuthiwa umbathe nenye indoda uyokwenza njani? Kulungile baba Mbovu ngoba umbuzo nje owubuzayo kodwa ke ifaith yami ukholo lwami I doubt ukuthi lingangilidela lapho ukuthi ngaze umama angene lapho ngenxa yokuthi uNkulunkulu engimkhonzayo ngiyamethemba kakhulu nginalokho nje ukuthi angeke kwaze kwenzeka uma kwenzeka ke Mbovu ke mekwenzeka ke shothi ngaye ngimquestione wayena uNkulunkulu ngiqale phansi ngizile ukudla njengoba ngazile ukudla futhi ukuthi lo mama lo ezobala ekhaya mfethu kodwa indoda efana noJobe yaba nelonda imthuka kangana kanye uNkulunkulu umfelokazi nangebuzwa uElijah embuza ngoba eshonelwe umntwana kodwa uthini uthi konke kuhamba kahle wena yini ufune okuhle kuphela ngoba nokubi kuyenzeka kuyenzeka bambovu kodwa ke asihambi sikufuna kuyayifikela nje hayi ngoba sisuke sihamba sikufuna kodwa ke I doubt baba Mbovu I doubt but mekwenzekile njengoba ngisho ukuthi mengakuthi kuyenzeka ke lapho ngangithatha isikhathi ehambe ekhaya but angazi noma ngamxolela noma ngeke ngimxolele sengingabona mhlambe ke emva kokuhamba kwesikhathi eside ukuthi uNkulunkulu ngiphendula uthini ngimxolele noma ngamxolele
Sawubona Xolile, unganyamalali. Usisi wakho usephumile, ngicela ungitshele mesebuyile, ningadinwa ngoba sekuze kwangena labo baba. Ngizocela siqaleni ngokwara 2:08. Ngizobe sengithatha nina asesikhuluma isitori senu from 8:15. Cela ningibekezelele. Siyezwana sisi? Yebo sezwana. Ngiyabonga. Okay. Baba uMncwangu. Okubi akwenzeki kubantu bezwe, kepha kwenzeka emakholweni, kwenzeka kubantwana bakhe. I-test ngeke kutestwe umuntu ongena umntwana kaNkulunkulu, kodwa kuzotestwa umntwana kaNkulunkulu. Sikiyeke lokho kokukholwa. Vele wonke umuntu ubhidla izinto enhle. Twas khonkothe ihambayo. So ke wathi ubaba uDlamini ngimlalele lapha wathi yena ngamxolela. Nami ngabuya ngarealize ukuthi ngamxolela. Yeah, enye into uma uyigaranti uthi ungabona ukuthi ngenzekani, ungathi suka ifuna ukuprove. Uma ngibuka baba uMbovu according isikhathi esengisipendile nayo useyingxenye yami naye ngokunjalo sengiyingxenye yayo. I think ngayifuna imbangela emlidele ekutheni kuze kwenzeke lokho okwenzekile. Uma kuwukuthi mhlambe kuyinto engibonayo mhlambe ukuthi kube yisilingo, I think ngamxolela. Mfowethu, imfehle ngokutshela yona. Ziye zithi insizwa zixoxa lezi isebenzisa amakhathakhatha esintu ithenye ngiyamkhafula. Mina ngeke ngatshelwa nje umnomzana ubaba wekhaya wathi indlela engithanda ngayo umngame ngisukela ngimenyiwe kunomcimbi kwenye indawo engibona athi awu uMbovu ngendlela uthanda ngayo umkakho uhleza umpost uthini wathi ukube nje angikwazi akangijwayeleke by the way kodwa wathi ungiyangazi wathi bezomkhafula ibhadi wathi bezomkhafula bezongifundisela abantu mind you angikaze ngamprovoke angikaze ngasho lutho kusho ukuthi into eyenzekayo le khona umuntu odinwa ukuthi wena Mncwangu ubheka umkakho uthanda umkakho. Yes. Amkhalelele lokho bengithi and hayi ukuthi ukhalela ukumthanda ufuna ungibatha naye. Kunjalo bambovu ingakho wena Mbovu ade ngisho nami ukuthi lento ishoyo iyiqiniso ngempela iyenzeka. Mhlambe insizwe eziningi mhlawumbe aziyazi leyo nto ukuthi insizwa la ngaphandle ziyakwazi ukuthi iziyona into enhle. Ingakho ngithe nje ngahlala phansi nginika isikhathi ngibone ukuthi imbangela yalokho kube yini. Emva kwalokho mengibona ukuthi into engakwazi uyimukela ngiyimukele. Noma ingelula mangabe kusakusasa uphume ngozini yemoto uthola ukuthi usunonyawo olodwa noma iseke inyawo kusuke ngelula kodwa uyokwamukela. Hayi ngiyokwamukela Mbovu ngiyokwamukela. Inkosi kubusise. So ke siyavumelana ukuthi kwesinye isikhathi inkinga isoze zabankulu zadlula thina kepha masicabanga ngenhliziyo siye sibona ngathi inkinga inkulu idlula thina. So ngibonge kakhulu kubaba uMncwangu ngesikhathi sakhe, ngibonge kuHila wa marriage ngesikhathi sakhe kumza uthe wena uxoleli kodwa ke hayi uzoxolela ubani lo ugibela noma uhlibela. Ngiyabonga bafowethu anginivali ngijabulile nje ukuthi abaningi benu bathi bathathile uNkulunkulu anibusise umabhodla kuphela uthi usase umfana akakathathi bengine date nomndeni wakacele la abantwana uyise uboshwe for the past 12 years without trial bathi mkhuba kaMseshe kuthiwa uGininda no Paul O'Sullivan. So ke sifisa ukuthi siqhumane nabo abantwana bachaze bathi kwaXhosa babeke ibala labo siza ukuthi kwenzakalani. Siyabonga kakhulu kumadoda athembekile akhe imizi obaba bayihloniphayo abangabe becophoza noma ikuphi. Sihlonipheni insizwe ibani sibonele sihle Hila wa marriage. Siyabonga mfowethu baba. Siyathokoza baba siyathokoza. Thank you so much. Ningakhohlwa ke weMncwangu ukuhlala ezweni. All the time ba. Thank you so much. Boti.
Mawuthola ithuba uyibiza insizwe efana nomncwango sizokhuluma noThulani sizokhuluma ngendaba ye-constitution yala eNingizimu Afrika khona nje imibuzo embalwa enginayo. Imake uNcwangu is a mere servant of the state. Constitution, what's wrong with the constitution? What is it that you want to discuss about the constitution? Umncwanga akanayo impendulo. Nami anginayo ngifuna kodwa ukho. Is it possible na ukuthi ku-implementwe or kuchintshwe any of the constitution uma ngabe yabhaleka ngo-wrong and uyisizwe siyabona? Because ngibona kanjalo ngenzeka. Kodwa yephi part wena uyibonayo ukuthi idinga ukushintshwa? Inkingeni esibhekene nazo zenkohlakalo zokwebiwa kwemali ngoba inkinga enkulu esinayo ngiyayibona e-constitution. Imali entshontshwayo komasipala asinamanzi nje imali yebiwe. Imigaqo yakhiwe nje abantu abeba imali kodwa ba divert focus ekwebeni imali basitshele constitution because politicians are good on confusing us. They show us a problem where the problem is not and we end up believing ukuthi inkinga ilapha la bekhomba khona kodwa wena mawubelieve ukuthi makulunga iconstitution bazoyeka ukweba imali. I fully support you. I change the constitution kodwa there is no magic that will happen. Ngibona abantu njengoba bagcwele itrade kushawa abantu bokuhamba mbovu yaqala ngo-2007 or 2008 if I'm not mistaken yenzeka 2015 2013 nango 2015 so bekungeke yini ishintshwe lento yokuthiwa deportation free deportation or what kube nendlela yokuthiwa mawubreak immigration law uyabhantinta nje 5 years or 2 years like than ukusuka mina ngeenga yami ngiyoshayela umuntu oyidayisela amatamatisi lapha yana ngihubhane naye and yet I change lento aku improving next kunalokho izwe libuyele emuva lisibuke sibi kuyiwa ku World Cup nani bekungekwe yini kuthiwa ku immigration akube ne act man it can't be there is a law engana section engana act it's just a deportation. Amaphoyisa no immigration must do their work. Kodwa ngizokutshela kona we are part and members of the world. We are world citizens. Asinawo umthetho wezwe lodwa. Amazwe namazwe anemthetho yokwagovernisha. You go to America, uTrump uzomkhumbula kade funa ukungena emandleni. Wethu uzodeport bonke abantu bokufika uzokukhumbula lokho but akwenzekanga ngoba izwe nezwe linemthetho eliphethe. South Africa inama-company adlula ku-645 ase-America. Nigeria has invested in South Africa, especially in cement industry. Ubaba Lothu Dangote, the richest black man on earth, has invested heavily in this country. We are currently getting fuel from Nigeria. So I would say ukuthi ipolitiki okunye le politiki ekhona njengamanje angeke ngikwazi ukucomment kuyona. But umuntu okuliwa naye igama lithi ongenawo amaphepha ongenayo imvume yokuba sezweni right so ilokho but ngiyakuzwa futhi okushoyo but it has nothing to do with the constitution because ukhona umthetho omvimbayo ukuthi abe la eSouth Africa awuhlonishwa. Ngisho njalo ke mbovu ngithi mina umuntu onganawo amaphepha kungcono ukuthi kube nomthetho othi akaboshwe than deportation free. I can remember kunenye i-couple engisazi noma yayibuya ko-German eyabhukhele eNingizimu Afrika for ukuthi indoda izobulala umfazi wayo for same cheating or something. No babebuya e-UK uDiwani. Yeah something like that. No but bese kwi-honeymoon. Yes sengibona ngathi izwe seliyasetshenziswa for ukwenza izinto ezingekho right alikho izwe ongangeni kulona angeke ngithi nje mawuthola i-visitor visa iba up to bathezweni engelone lakho ungahlala for up to 3 months kodwa ivisa oyithola iba u10 years kusho angeke ngilinganise nje ngeyami yase-US you10 years eyami yase-German i-Schengen you10 years so you get up to 10-year visa ukuthi you can visit that country but ngeke uhlale for more than 3 months. So we have many South Africans that are abroad. Inkinga umuntu ongenawo amaphepha. So uDiwani wayengene enamaphepha. Okay. Kuyezwakala mbovu. Inkosi kubusise ube right.
nibe right nani boss. Boss, before uhamba man, ngiyacela lana isicelo esithi mhlambe ko manager yakho ngoba ngibonile namuhla nje njengoba sikhuluma namadoda akho kuningi nami engikufundile kuningi engikuzwile amadoda ukuthi acabanga kanjani. Mhlambe ku calendar yakho for the week mhlambe lana wasicela manager yakho la singaba khona ne-man conference together ku live yakho. Mhlambe sithole one of the speaker abangeze bakhuluma ngoba ngiyabona emodeni khona kuningi ngamele sikhulume la mhlambe sibe ne live lo langa ilanga eli1 nje mhlambe ongasikhethela lona singakubonga lo kakhulu Mbovu ku manager yakho. Kulungile mfowethu ngizokhuluma naye kwenzeke ngiyocela mfowethu uNkulunkulu akubusise siyabonga kakhulu heal our marriage nawe ungasho ukuthi khona umuntu oyothola inhlamvu siyabonga Mdlala Mbovu ayidlishiyele. Ngiyabonga qhawela amaqhawe